liqolo singakophandi hulumeni ngicela usise Abantwana bafethu igama lami kubheka isibongo emakhathini owaziwa ngecharacter agcina. Bengicela ukusho la ukuthi sesinesizini entsha, usizini 3, futhi yobe izivutha amalangana. Ngicela nihlale nibukele futhi icharacter agcina yobe ihlezi ikhona yobe ingayile ndawo. Ngiyabonga. Ngizobe ngiwupresenter, abantu abahlale babukele balindele. Ngiyabonga. Amanda mfethu, yazi tenza ukuthi ngikubize la ngoba ngidinga usizo lakho. Usizo lani? Mfethu, yazi khona ingane ngicela ungikhulumele nayo lapha. Manje ngiyasaba, ungcono noba intombazane. Usabani? Futhi uba leyo ngane? Mfethu uthi ngincane mfethu ukuthi ngekuyona mfethu ngingazi ukuthi ngizofunani. Mfethu manje ngcono wena ufese ungibucuze amagabade lapha. Uba leyo ngane vele? Uvuyo mfethu. Hayibo, uvuyo wa grade 6? Ya mfethu. yini lo yenza lekhaya mangekho Sawubona. Hayi ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Awukhuluma nesikhulile wakandimande odlala icharacter ube Sikhukhula. Oh, sikhulile. Bengicela ukubuza kuzobe kwenzakalani ku-season 3? Season 3 kuzobe kushubile. Kuzobe kushuba ngempela ngoba nophilana ubuyile. And for i-character Sikhukhula? Akukho kushintshile ngoba ngisamngana sicotha yabona nje kodwa ukushintshile nje kuncane nje ngoba ngizobe senginezimama nami. Bengicela usho-ke lapha kubalala emakhaya ukuthi athini amazwi akho okugcina. Amazwi ami okugcina ukuthi siyabonga konke abasenzele kona nanokuthi inkosi babusise abaqhubeke basubscribe. Siyabonga. Bashushu, yazi khona into engiyicabangayo la. Yini ucabangani? Njengoba thina siphefumula ngomoya, umoya siwuboni. Imake, since ofishi bephefumula ngamanzi, nabo amanzi abawaboni? Cha, bayawabona manje. Hayibo. Kanjani ngoba phela thina umoya siwuboni? Hawu, Popeye mfethu, imaki ibuka nje into le. Wena uwumuntu, awukwazi kuhamba emoyeni. And ofishi bona bayakwazi kuhamba emanzini. So ku-obvious bayawabona amanzi. Hayi. Iyangidida kodwa mina lento mfethu, yazi nje ngithuni lokho ngicabangana nayo, lokho ngiyicabanga nje ukuthi yenzeka kanjani lento le. Sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Lana ngikhuluma noTsepo wakakhwela. I-character name yami kodwa ushushu. Oh, ngiyabonga Itshepo. Bengicela ukubuza ukuthi kobe kwenzakalani ku-season 3? Ku-season 3 kuzobe kumnandi futhi kuzobe kushubile-ke njengoba kuzobuya uphilani. And nge-character Shushu? U-character shushu kuzobe engashintsheli lutho. Kuzobe nje ingane ehloniphayo ephasayo nje, njengakudala nje. Bengicela ukubuza ubeka abalaleli esithombeni. Athini amazwi akho okugcina? Mina bengifisa nje ukubonga ukuthi abantu basupportile kusukela ku-season 1. Sayiqala into yethu basupporta and ngiyacela bandla niqhubeke nicele nabanye basubscribe, balike futhi. Yabonga. Siyabonga. Sure. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Ukhuluma no-Asiphe wakashanga odlalela i-character yaPopeye. Yebo Asipho. Bengicela ukubuza la. Kobe kwenzakalani ku-season 3? Ku-season 3, ngathi u-season 3 ngathi uzoba nzima kakhulu ngoba ngathi nokuphilana ubuyile. Kodwa futhi ngathi ku-season 3 kuzobe kukhona ukudla-ke. And iphathi kaPopeye? Hayi, uPopeye akashintshile usawuyena. Kodwa phela yabo kuzobe sekukhona ukudla uzoyijabula. And ungathini-ke abalaleli amazwi akho okugcina? Balandeli, siyabonga ukuthi nikusupporte. Sicela niqhubeke nisupporte naku-season 3 uzobe umnandi kakhulu. Siyabonga. Siyabonga. Danko. noma abantu bengathini sakaze ngivusela amaminithi funa udala Sithutha mfethu. Engangayitshela ukuthi empilweni yami ngibe semathandweni kanje. Semathandweni wena? Ya, Hayibo. Qombela namanga. awungiqinisile. Imaka. Usemathandweni noba? Awunovuyo.
Suyambamba? Hayi mfethu kuthi ngisamshela mfethu ngiyamfuna ngiyamthanda fana. Hawu mfethu. Usho kanjani pho usemathandweni ungambamba? Funa udala ngizwe emoyeni. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Oh, ukhuluma noNqubeko wakashange odlala i-character kaSicuthe. Oh, ngicela ukubuza ngenqubeko. Kobe kwenzakalani ku-season 3? Oh, season 3 hayi kuzobe kushubile impela. Kuzobe kuthe uqina ngoba noPhilani sebuyile. And kuwena Kumina hayi kuzobe ngekho okuningi okushintshile. Kube ngisaba umngane kaSikhukhula. Ngizobe ngisayilona futhi iphisi ngingakashintshi. Ukuthi okushintshile okuncane ngizobe senginentombi. Kodwa ngingakayazi ukuthi uba. Oh, siyabonga. Ngicela usho amagama okugcina kubalalele emakhaya. Amagama okugcina ngithi nje bafethu siyabonga ukuthi niyasupporta season 1 nasupporta kahle naseason 2 futhi naphinde nasibambisa iqhaza naseason 3 besicela bandla futhi ukuthi niphinde nisifollowe niphinde nilike. Siyabonga. Yeah, hayi bonga mina. Siyabonga njengoba senizwile ke nani balaleli. Danko. Vuyo mfethu ngithunyiwe kuwena. Thunye kumina, uthunye ba? Ngithunywe Sikhukhula. Mfethu ngimele nje ngalowo mina. Hawu mfethu, wambiza abhlungu kanje. Usungaze umbize ngoloyo pho. Mfethu uyangicika nje uSikhukhula mfethu. Mfethu uSikhukhula uyangibalekela. Uyakubalekela? Ubalekela kanjani? Mfethu never mind nje. Ukuthini ukuthini vele? Hey mfethu, uSikhukhula ungitshela ukuthi khona into afuna ukuyikhuluma nawe futhi ibalekile. Ubuhle bakhe buyangichaza. Uthanda futhi amanqamqesha. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. La ukhuluma noOlwami wakashange odlala i-character Amanda. Olwami, bengicela ukubuza ukuthi kuzobe kwenzakalani ku-season 3? Hayi engakusho ku-season 3 ngithi kuzobe kushubile. Hayi kuzobe kushubile shame. And nge-character Amanda, Character Amanda akukho okutheni engakusho. Kuzobe ngashidi nje kuzobe kusafana naku-season 1 ngoba uzobe umuntu othanda abantu, okhulumayo nabantu futhi nje uzobe ingane ephasayo. oh, bengicela ukubuza athini amazwi akho okugcina? Engakusho ukuthi siyabonga balandeli, siyabonga ngokusibukela, sicela ukuthi niqhubeke njalo. Ngiphinde futhi ngithanda ukuxolisa kwama-fans ami ngokunyamalala kodwa ngiyathembisa ukuthi angekuphinde kwenzeka, ngiyohlezi ngikhona njalo njalo. Siyabonga. Ngiyavuma. Danko. Ayibunyosi fethu. Yankunze efikile indala noma incane. Mfana angiyiqondi mina leya nkunzi noma indala noma incane. Into engidida mfethu usilo muntu ngifishane kodwa manje unentshebe. Ihlamba lifa libuya nodaka lapha ha? Ingabe sinebhadi phela mfethu ngathi sashusho Philani. Awuda sisemuthi yini lo muntu ohluphayo. Hayi asithembe kanjalo mfethu. Esilapha enhlisweni yami abe nami ngiyakhipha. Sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Ukhuluma noSibahle wakamajola odlalela i-character kaNyosi. Okay, Sibahle. Bengicela ukubuza ukuthi kobe kwenzakalani ku-season 3? Ku-season 3 engathi impela kuzobe kushubile ngoba kubuye nalomuntu esimsabayo impela uPhilani and ukumsaba cha impela siyamsaba Nkosi yami. Futhi ke enye into engiyibonayo engathi umngani wami lo usazobuya aqhubeke nalomngani nombhedo wakhe wesonto. Nge-character Nyosi. UNyosi akashintshile nje usayilo muntu bekuyena okunye nje cha ukusaba kukhona impela uPhilani nje saqhubeka samsaba. Bengicela ukubuza athini amazwi akho okugcina? Amazwi okugcina engabanika abalandeli ukuthi nje bafethu niqhubeke njalo nje nokusifollowa nokusubscribe lapha ku-YouTube ningakhohlwa njalo siyanithanda njengoba nisithanda nathi. Siyabonga. Yebo siyabonga. Danko. Engichazayo ukuthi nginako dani. Wena sana, zishaphi? Ngicela ngifuna ukudlala. Ngisuku ufuna ukuhlala? Ya indawo yami nohleli kuyona. Wena sana, uba wakutshela ukuthi indawo yakho le. Sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Ukhuluma nomnqubo wakashange odlala i-character kaPhilani.
Okay Mnqobi, kuzobenzakalani ku-season 3? Season 3 kuzobe kushobile, kuzobe ngasafani namanye amasizini. Kodwa-ke kuzobe kukhona umuntu ozozama ungigudluza la. Ngizokulwela mina lokho ukuthi ngibuyele ngibe uPhilani futhi. I-character yaPhilani? Character yaPhilani, uPhilani uzobe umuntu wasekuqaleni ozama ukuraise igama lakhe jasekuqaleni. Oh, ungasho ukuthini-ke amazwi akho okugcina kubalaleli? Amazwi okugcina, siyabonga kakhulu bafethu ngesupport esinikwe naku-season 1 naku-season 2. Siyabonga. Okunye bafethu engithanda ukudlulisa, ngike ngamisbehave. Ngase kwaba khona ukuthi ngiwazi ukuphuma-ke le story ngendlela engaphuma ngayo. Kodwa-ke kangibanjiwe stage oba ngibuyile ngawuxolisa kumphathi ngaphinde ngabuyela. Singanithembisa manje ngizoyiphatha kahle, ngibe ingane, ngizongibona njalo, ngiyabonga. Sure. Sawubona. Yebo njalo. Ngiyaphila. Bengicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noba. Ukhuluma no-Asibonga kaDlamini odlalela i-character kaVuyo. Oh, Asibonga. Bengicela ukubuza la, kwabe kwenzakalani ku-season 3? Ku-season 3 kuzobe kumnandi futhi kushubile. And i-character yaVuyo? Kwi-character kaVuyo, uVuyo uzobe intombazane ehloniphayo futhi enganakile okuningi. Nakhona futhi noVuyo uzobe seyitholela ibabazi lakhe. Oh, athini-ke amazwi akho okugcina lapha kubabukeli? Amazwi ami okugcina ukuthi ngifisa ukubonga kakhulu kwabalandeli nokuthi bangamukele kahle ngenhlonipho. Siyabonga. Siyabonga. Lamingo nyengakithi we bakikizoma. Lamingo nyengakithi we sokuphatha kahle. Lamingo nyengakithi we bakikizoma. Kuyoba yinto mina ngilala ngedwa ekhaya. Awuqome ntombi usuku senawo.